Kula ngitshela. Ikuphi ngakho wena? Indaba sonke isikhathi izinto mabe zi-wrong, ufuna uzenze zibe right. Noma mhlawumbe uyibona ungcono nami, uyibona uNkulunkulu. Manje ungigulele nandla ngamandla. Ufuna ngenzeni? Ufuna ngento engcolo bana wenza. Uyazi lento yenza ungcosa amadlozi akho. Angihlangene nalokho. Mina namadlozi ami siyasebenza kanjani. Sami indlela zobumnyama bese sithola imali esheshayo. And futhi leyo mali le angifuni ukidla ngedwa. Ngifuna ukidla nawe ukuthi mina nawe sisebenzisane. Ufuna ukuthi mina nawe sisebenzisane? Ngisebenzisane nawe mina. Mina amadlozi ngiyahlonipha ngoba ngiyazi ukuthi ngathwaselani. Ndlonkulu uthi wathwasa. Ibizwa ukuthwasa leyanda. Ngazodlala wena. Ndlonkulu lapha mina naso singayili ukuyothwasa. Sasiye kuyovuselela amandla ethu zesikwazi ukusebenza ngedala. Hayi lento esho. Lokho kuqinisela imsulwa njengamandla ukuthi mina nawe sahamba savuselela amandla ngoba sisebenza ngamadlozi. Kodwa mina ngeke ngikwazi ukusebenzisa amadlozi ngendlela engcolile. Then ke if kunjalo ungahamthitha wonke umuntu la endaweni, uhamba umenze iclient lakho. Ngalokho ngiqonda ukuthi ungahamthitha wonke umuntu ngoba yonto le yenza ukuthi mina ngingakwazi ukusebenza. Lalela la, awuzele mina la. Oqala ngwalutho uvelaphi. Yazi ungithetha ngenzeni nini ngasikhatsini. Okunyeke. Uya ukungilandela and lethi mafuna ukubona amandla amthi manganani. Ngiyabona ukuthi indaba ungabona ukuthi wabe ngibiza ngonta ngamandla la endaweni. Ingoba nginamandla. Awuyibuzi. Ufike kanjani la? Khona uzowenzani la? Uyedwa umuntu engizeke yena la. Umuntu engizomsiza. Futhi yibo. Ngifunani la mina? Ngifike kanjani mina la? Umuntu osebenzayo. Futhi umuntu uyibona ngempande ukuthi unamandla. Wena ngikushaya ngomathithibali ukuze uyeke indaba zabantu. Bengifuna uyeke kusiza TK. Uthini? TK. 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 Lalela Bhoro mfana wami. Yazi ngifuna sifene into ehlukile la endaweni. Kwabona for sure izoba mangaza. Wena ngifuna ukuthi ube umvikeli wami. Kodwa uzongivela ngendlela ehlukile engafani neyabanye. Hawu, mfethu, khuluma. Ufuna senze into kanjani? Ufuna ngihlini noma ngifinqa amaqopha noma ngithakhine la kwe-under noma kanjani? Khuluma phela mfethu kanjani? Sikhuluma. Hayi babayi. Yeka into yenza nje uzoyihlaza. Mina ngiqonda ukusho la. Ngifutshela ukuthi ukudina kwakho noma ukuhlina kwakho akunganelisi. Kumele uma udina mfethu ukudina kwakho kuhambisana nokubhonga. Ubhonge like what? Cause lonto ngeke imthusa umuntu. Mina mfethu ngifuna ukuthi uma uthusa umuntu mfethu ufike lapha ngisho noma ngizwe kuthiwa ngishayiwe mfethu ufike lapha umuntu usumncaphuna mfethu. Yes, uyazi mfene. Ngifuna ube njengemfene mfethu. Ungabi mawubhonga amabhongo kumntwana. Awayenzi lonto. Ibe indoda babaqina baba. Okay, isimple lento le ukuze ngikwazi ukuvikela. Ngifuna ukuthi ungifundise ne. Okay, kanjani? Kanje. Hayi baba yeye. Hayi ima baba baba. Ayibe nesisindo into yenzayo mfethu. Ibe nesisindo. Buka ukuthi umnyama kanjani. Uzoqalwa yimina le mpama cabanga ngikusaba. Ayibe nesisindo into yenzayo mfethu. Eyani ngani lento le mfethu? Eyani. Ngeke kube nalento le ivoice iqeda ukuphuma ivoice entombazane lapho. Ayibe nesisindo baba into yenzayo. Okay. Hayi manje satshela nokubhonga. Okay. Yes, iyona leyo ngiyayithanda boy yona leyo. Ya, yabona ama uzoqhuba kanje into yakhe ibe nesisindo kanje. Ngiyakutshela boy abantu bazosaba la endaweni kuzokhotshanelwa thina bra wami. But yabo moqeda ukushaya lanto leya. Uhlini la mfethu. Yabo la. Uhlini la ube mumbi lokho ngempela umsebenzisa uyamana umjide kuthi usigidi. Ngifuna ube usigidi bra wami mezo. Moqeda ukushaya impahla le yokubhonga ube ngathi uyehla yabo. Wehle ngesisindo nakona. Ufuna ushaya phansi ngesibhakela. Ish. Kodwa Bhoro mfethu kulento yakho konke eshodayo mfethu. Ngeke konke eshodayo. Khule, ngiyayibona into eshodayo. Kade ngangabuka ama movie. Buka la. Yeah boy! Yeah! Test number 2. Check. Iyona boy. Yeah, ngiyayithanda boy sukuma ke manje. Sukuma manje sakwenye test. Yabona manje sesifaka iqupha ke masisebenza ngamanqindi ke manje. Uma ufika lapha mfethu kumele
Yabo, khona le punch lekuthiwa uppercut. Umshaye ngawo. Lekelela phela nawe njengamandla mfethu umtshela kwenziwe njani mfethu. Hayi bodlibhiza mina ngazini ngokulo. Wena umuntu ufanga uyamsiza ngokulo ngoba athi wena wazi kakhulu ukulo. Mina into yamsiza ngayo ukuthi ngimqinise. Hayi ukulo. Ngangikho nje ngokulo mina ngazi imithi. Hayi, khulilekani. Abakuba nje angidlala iboxing. So, iqupha ngiyalazi. Shaya into enenkosi phakathi. So, adlule lapho. Khona okunye? Yeah boy. Okunyeke ufa la engifa khona. Wenza sure ukuthi akekho umuntu ongithintayo. Ukhona. Na inform yakho. Ufuna uhlezi uyigqokile. Ufuna abantu beyitshela ukuthi uthwele ngale impahla lezi. Angifuni ukubona ngene lodwa ilanga ungayigqokile le uniform. Sizwana? Hayi, khulile. Hayi baba yasirop. Ifuba. Qalma phansi. Mnotho. Mamiliyoni. Got it. Mnotho. Yawe nokuphi ma? Got it. Ula izansi. Ngizwa. Uyabona namani malana. Nonke ngiyanizonda. Belinde mina ukuthi ngilale mase ngithuthela konke ngokwami. Nengithathele ipolitiki lami, umnotho wami. Nina ngiyanizonda. Fusek! Yebo. Emhlola yethu bo. Uthi usevela athukwe njengonakele lutho. Nawe Fuseki! Uthi Fuseki? Uthi Fuseki ba? Yabona njengoba uthi Fuseki, ngifuna ukuza lapha eduze kwakho, ngifike ngikubambe ngenduku. Kodwa uzobona ukuthi lento engishona angidlali iyanginyanyisa. Vela ngikubone. Phela sizokuzwa ngawe wena uyiphethe le ndawo ngeke uvele usithuke nje. Habe, lemhlola yethu bo. Uthi angiphethe le ndawo, ngifuna ubone ukuthi le ndawo le ngiyiphethe. Ngifuna usuke lapho wena, uze la kumina, le eduze kwami, uphinde lento oyishoyo, situnqa kandini. Uzongangibizi mina ngestunqele, yazi futhi uthi ngisuke la ngize lapho ngilinde ngiyeza. Yake mfana nase ngisondele ngiyakutshela manje. Fuseki, khona ozokwenza?
uthi ngizokwenzani uthi yazi selongaqala ukuzalwa angikaze ngidele intombazane kanjena wena yabona wena ngisema sengikushaya lokuthi i-GBV kanti wena ngisukela ngibona ngingakhosi phusa le ntombazane. Hayi kwazongidakelwa mina ngikaze ngikusukele wena njalo uma uhappy udakelwa thina noma usethu business sihlangana lapha sina negolide lakho. Igolide wazi ngani ukuthi wena mina nginegolide? Oh wena uyangistoka wena okusho ukuthi mina nje ukade nginele kufike wena wangithathela konke ngokwami amamiliyoni ami igolide lami yabona ntombazane ngifuna ukubuyisa konke ngokwami njengamanje ngingaze ngikuguqule ntombazane ngikuphose le Mazongisanganela wena mina bengaze lapho uthi unegolide. Vele wena wazi kanjani ukuthi mina benginegolide cause lokho kuyimfihlo yami umuntu owazi lokho imina umJ noqathi kuphela wena wazi kanjani? Hawu ayithweni uyamemezela nalo amakhelwane for sure uyazi uthweni unegolide ngizwe lapho ke semhlabeni phela la nami ngisemhlabeni. Uqinisile mawusi la isemhlabeni lo mhlaba lo owamamiliyoni and ngizokwenza sure ntombazane ukuthi amamiliyoni wami ngiyafuna ngize ngwaso wena usazokukhuluma. TK Hibo Ngiyaphupha Ngifunani la mina uTK Hey mina ngiyambheka Yazi nikushayile mfana wami ukuthi awuzange uzowabamba amakholi zami ngikushayela mfana wami. Nana mfana wami utshela ukuthi uphethe wonke umuntu ngendlela othanda ngayo kanti mfana wami la kumina usamncane kakhulu mfana wami ukhakhayi lusabotozela mfana wami usathi uma uhamba mfana wami uconsa ubisi kuhle kwababa wakho wathatha wonke amafase ekhaya wazothatha nempilo zomndeni wami ingakho ke mfana wami ngila wena ingakho mfana wami ngithathe konke kini umusi ngathatha imoto and ngizoqeda ngomndeni wakini ngizoqeda ngempilo sabantu bakini iplengane Nokuthula Yebo mphathi lalela la kunocingo kumele sishayele abantu abazosilethela umcebo wethu kanye nemali enye yayo engizokukhokhela ngayo. Kulungile mphathi singalishayela ucingo kodwa bengicela ukubuza mawuthi awunankinga ubani lo muntu omboze la Uhlanganaphi uzokwenzani futhi ngalokho? Aya ngihlangana ndawo mphathi ngiyaxolisa bandla mawukuthi ngibuza into ebengamele ngiyibuze. Lalela la ufikela kumina ngoba uthi uzofuna umsebenzi akwazi ukuthi uzongibuza indaba engahlangene nawe and ngikholwa ukuthi ukugcina ungibuza lento ongibuza yona ngale kwalokho uzophelela umsebenzi yezo. Yebo kezwakala mphathi. Uza la kumina uthathe le phone ungene kuma calls. Ish angigolozi mphathi kepha ngabe ngenza okukhulu ukudilela lokho mase kuthiwa mina ngingenele emaphatheni akho bengangcono wena ungidlulisele ifoni yakho. Oh ngiyabonga ngathi uyahlonipha ne. Okay yazini thatha le phone cinga inamba lapho ebhala ukuthi Ungitaliyana Yathobe kwemini uzokwazi ungivikela bathi nami ngigejwe isikhathi esincane bathi ngizamile Ngiyathemba ukuthi uzosinda Uthi nawe laleli akutshela ngathi ngilinda wavela waqhubeka wena ngoba yenza kanga yonke lento bathi ngiyazi ukuthi uzoqina ube indoda ulekelelo nesi ukuze bekwazi ukusiza Ulekelelo nesi ukuze bekwazi ukusiza ukhuluma nobavele lo noma mhlawumbe uma wakho uyagula hayi ngeke ukuthi ngihambe ngiyobona ukuthi ukhuluma noba
likhona. Ngithathelani ifoni yami? Letha ifoni yami. Hayibo, letha. Ima ngizokunika ngiyazi ukuthi ifoni yakho le ngifuna ukubona ukuthi ubuka bala. Ubuka udla ipizza? Ngithi uyabona uzobona izinto engahlangene nawe letha ifoni yami. Wela Thoy. Angizukubiza kaningi futhi angizokubuza kaningi. Ngizokubuza kanye. Unani udla ipizza? Futhi wenza nani naye? Likhona. Nami ngizokutshela kanye hayi kaningi. Awusiyena umzali wami. And futhi sizomela ubheke indlela okhuluma ngayo nami. And futhi phuma endabeni zami. Okay, ngizophuma endabeni zakho but ngizophuma sekusaze ngempama. Ngithe uphi udla ipizza futhi wenza nani naye? Ususa izandla zakho la. Likhona. Ngizogonkoza ngoba ngiyabona ukuthi ngikhohle ukuthi nguba. Na usuyikhohliwe indawo yakho. And futhi ngicela ukuphendula umbuzo wakho. Udla ipizza yangishela. And futhi ngizomqoma. Hey, anginasithunzi nje mina. Nongenadosi kuyatinyela. Yini nje yona lento le? Wela Thoy. Ukuze uyeke lokhu ngibangela isicefe lokhu ngimemeza. Indoda yakho isekhingedwadi. And uzomela uyidonethela inhliziyo ngoba sengathi uyithanda kakhulu. Ish mphathi, ngathi ngizothanda ukuba nenkinga la. Konje ziba ngakuphi inombolo? Angiboni nakahle amehla afilizi. Wena ukuthula. Uyafuna ukufona kodwa noma ufuni? Yebo mphathi ngiyafuna. Inkinga ukuthi ish Mazongisangalela wena ngazani nagolide mina ayikho futhi into engizoyikhuluma. Wena ngigulela mina ngisukele ngizala ngoba ngizumuntu ememeze sitshela ifuseke. Nami into engizela ukutshela ifuseke uyangizwa ukuthi ngithini? Yebo le yakho phela hamba lapha. Uzungalingi usukele yazani nagolide lapho lokusangalela la sengiyahamba. Hey, ungahamba. Yena, wamtshayi wena. Usathaphile kuma egqokile wena. Hawu, ususukela abanye futhi ngikutshela ngathi ungabasukela. Wena nto Wena, ungayikhuluma umuntu ongayazi. Wamtshayi. Liphokete lami wena. Uphumnotho, aphumile nami wena. Wasala. Mjay. Kanti laba igolide. Elakho noma elamngani wakho. Uyabona ke? Qalile nalezi zinto zakho. Uyaphinda futhi uphila impilo engasiyona yakho. Gosh, ungamemisi mizeni. Lo angifuni ukuthi azi ukuthi lami igolide. Ngobani uzongicela. Yazini. Letha la ifoni yami. Letha la ifoni yami ungazungibula leli ifoni yami. Yazini futhi hlala la ugadela umuntu lo. Ugadela umuntu ngoba ukuhamba kwakhe. Ukuhamba komphefumulo wakho. Uba ngempela lo. Ngingathini manje ukuthi ngihleli nesidumbu. Ngiyofuna mina lo msebenzi. Kuthiwa ngamvuli. Ngiyamvula mina lo muntu. Hlampile wena sithando sami. Ngiyayibona lento oyishoyo. Okay, yazini, asihleni siye kubona. Ish, noma yazini, sacela bandla kwehla. Ngathi ifoni yami ngakhala. Ya wena. Ukubuza kuqala ngikhuluma noba. Ukhuluma noTrem Sikole. Lalela la. Ngifuna ukuthi ushonela namhlanje. Wonke umcibo osekhaya. Ngifuna ukuba usungangimina. Sizwana. Ngiyacela Nkosi yami. Cela ungamenzi lutho ubhuti wami. Ngizokwenzela noma yini oyifunayo. Ngikwenzele ini? Ngiyacela. Manganjalo. Ngiyaqeda ngalofana wakhe ngabathu TK. Okay, ngiyacela. Ngeke uze liphele usuku la kusasa ngingakwenzelanga lento oyifunayo. Ngiyacela bandla ngicela ungamenzi lutho. Okuhle ukuthi ulanga kumina. Sizwana. Hello?
Yawona manje sekumele ngiphinde futhi ngincenge lesi lima naleli golide lakhe. Ngiyayidinga le mali. Okay. Mje, yabona mje mfana wami, ngifuna ukuthi ukhiphe igolide lami mje. Ngoba uma ungakwenzi lokho mje, sifike ngibambe ngingikhosa mfana wami, ngibhuquzise mje. And uwena phela umuntu owazi mje ukuthi mina nginegolide. Angazani negolide lakho mina baba. Yebo, uyangisuwela. Afethu, uzokhipha. Yazi uzungiseshela mahala, ayikho le nto angazani negolide wena osiduba nje negolide lakho. Yazi wena bese sokuthi ungithathele ikhamera yami. Ungithathela intanta yami, imemede yami. Ngithinte. Wadlala ngami baba. Hey, ebhuti Two-Piece, awuyeke omunye umntwana angithi uyambona nje silomuntu uhlelekile. And futhi ngoba ukhuluma ngekhamera, indaba ungabheki kwikhamera yakho, lokho usibangela isicefe la. Ikhamera. Yabona wena la ushayiwe. Angazi ukuthi sonke lesikhathi bengayicabanga ingane lento. Kamera yami. Oh. Ayike ngathi anginaso isikhathi salento, sekumele ngihambe manje. Bye. Baleka mzeni lapho. Mtshali. Hey wena. Wenzani? Sawona. Ya ntombazana unjani? Singakwazi ukukhuluma uma ungajahile? Ukukhuluma? Ima-ke ngani yami. Ngoba phela wena umncane futhi ngiyaqala ukubona nje Nkosi yami, yini nje singayikhuluma nje nawe kodwa Nkosi yami. Ukuthi kukhona la ngikwazela khona. Futhi ngiyacabanga ukuthi uzokwazi ungisiza ngalesizo engidingayo. Ima-ke uthi khona la ungazela khona. Mhlambe nje ngani yami mangichazelela ikuphi la ungazela khona wena la ngangena khona izingane ezifana nawe ezingangawe. Ukungichazele nje. Uyakhumbula ngize ngifika nomfana wayedubulekile. Futhi wena wamsiza. Wena uphethe file like. Ima ngani yami. Owephethe ifile lakhe. Yazi wena uyangidida. Mina ngunesi lapha esibhedlela. So ngisebenza ngeziguli eziningi. So mawuzovela uthi owephethe ifile lakhe. Ziningi iziguli ezifikayo, zifika nezinto ezihlukene. So amafile engiwaphathayo maningi mntanami. So ngeke ngize ngazi ngani yami. Nurse, ngikhuluma ngoDlibhiza. Nomfana wayedubulekile. I think ufike 2 days ago.